Kulandela umhlangano wekhabhinethi esifundazwe obizwa ngelehuhla wezinsuku ezimbili obubheka ngesimo sesifundazwe, kuthathwe izinqumo eziza nezinguquko ngokusebenza kahulumeni esifundazweni. Sibukile kihle okuyisemqoka udaba lokulwa nobugebengu, udaba lamathuba omsebenzi, udaba lokuthuthukisa umnotho wesifundazwe saKwaZulu-Natal kanye nezinselelo eziphathelene nomsebenzi wokwandisa kwenqalasizinda okuyi-infrastructure phecelezi esifundazweni. Uqinisekisa ukusebenza ngendlela efanele kahulumeni esifundazwe kuqokwe inhloko yamabhizinisi kahulumeni esifundazwe. Ngazisa ikhabhinethi ngokuqoka kwami ozoba i-leader of government business u-MEC umhlonishwa uDuma engimqokile ukuthi uyena-ke ozokwazi ukuxhumanisa i-legislature kanye nohulumeni lo kanye ne-executive nokwenza isiqinisekiso ukuthi kuba akukho ukungena la ungafanele ungene khona kungabikho ukuphambana kokusebenza kuhulumeni wethu. Kulo hulumeni wesifundazwe ukubambisana kuzobhekisiswa ukusebenza komasipala ukuqinisekisa ukuthi bathola umbiko ongenagcopho kulonyaka wezimali. Hayi asizukubekezelela ukungenzi kahle komasipala bethu. Siyafuna ukuthi babambisane nathi bayilithemba lethu komasipala ngoba sithena intuthuko vele yenzeka komasipala. Ithemba lethu likubo njengohulumeni wesifundazwe ukuthi konke sikwenzayo kufanele sibambisane nabo. Siqala iculture entsha manje yokuthi umasipala nohulumeni wesifundazwe babe into eyodwa ukusebenza kwabo. Ubuholi besifundazwe buthi ngoNcwaba kuzohlangana nemboni yamatekisi ukubheka indlela yaphambili yokusebenza kwale mboni.